A quick question. Umbuzo nje bayabuza abantu ku social media bathi imvunulo benze njani ngoba bayathengela ngemali yabo. Badaki umsulonina. Manake imvunulo kuyona ezitabane. Manga uqondile. Fanele uyivunule ngemvunulo yakithi. Ngoba uyi-ambassador of the culture. And imvunulo le yamakhosi noZulu. Ngakho ke abakhompoze yabo imvunulo. Uhulumeni wakho ukwakhela ama-toilet abanika amalungelo. Akabakhele imvunulo yabo. Izinja kanye nohulumeni wethu siyamxosha manje. Njengamanje uhulumeni akahambe siqala omusha finish. Another question bakunyezi. Bathi kanje yini yona bona ekumele bazigqoke indaba angafundiswa ngemvunulo yamakhosi. Amalekeni siyabapha, amaphenta aphiki siyabakha, yonke into nje enenkenenke siyabapha abayithathe ngeyabo. Kuyazwakala Mthuni.